Abanguthi nonke niyazi into eyenzeka kumina mhla ka-8 December 2024 kwakuyisonto ntambama ngey'thuba zabo 6. Into eyenzeka kumina bafowethu anginankinga uma abanye bena ukuthi vele baziphuphu enough lento ukuthi bangayenza ijoke, kodwa hayi abantu abangabaculi bakaMaskandi. Yabona leyanto yawulimaza umoya wami, even emndenini wami akekho ongidlalisa ngaleyo nto leyo ke, akekho ongidlalisa ngalo gama lelo ngoba bayazi ukuthi leyo gama lelo lishoni kumina, langilimaza kangakanani mina. Abangani baba baseduzane nami akekho noyedwa ongidlalisa ngalo gama ngoba lento angiyifuni. Ivusa lonke usizi wonke umunyu isithombe esenzeka on that day. Kodwa khona abaculi bakaMaskandi lento abakwazi ukuthi bakhulume ngayo esihlangana leni bene following eningi engaka spreader those things ukuthi mina Mgibe angiqhubeke ngihetheke. Bafowethu njani? Angiphilile bafowethu. Ngibhlungu bafowethu omoyeni. Nginenkinga naba abaculi bakaMaskandi abathathu. Bafowethu ngicabanga ukuthi nonke niyazi into eyenzeka kumina mhla ka-8 December 2024 kwakuyisonto ntambama ngey'thuba zabo 6. Into eyenzeka kumina bafowethu anginankinga uma abanye bena ukuthi vele baziphuphu enough lento ukuthi bangayenza ijoke, kodwa hayi abantu abangabaculi bakaMaskandi. Yabona leyanto yawulimaza umoya wami, even emndenini wami akekho ongidlalisa ngaleyo nto leyo ke, akekho ongidlalisa ngalo gama lelo ngoba bayazi ukuthi leyo gama lelo lishoni kumina, langilimaza kangakanani mina. Abangani baba baseduzane nami akekho noyedwa ongidlalisa ngalo gama ngoba lento angiyifuni. Ivusa lonke usizi wonke umunyu isithombe esenzeka on that day. Kodwa khona abaculi bakaMaskandi lento abakwazi ukuthi bakhulume ngayo esihlangana leni bene following eningi engaka spreader those things ukuthi mina Mgibe angiqhubeke ngihetheke. Kwafa umuntu on that day mangichaza mina into eyenzeka lento yenziwa ijoke. Nginenkinga ke laba bafowethu. Mtumazi Mhlongo eMtubatuba washikishela mfowethu ngukhonzile mfowethu. Nginamavideo akho la ukuthi kwami ngikhombisa ukuthi ngikhonzile, ngiyakuthanda Mtumazi Mhlongo. Kodwa wena ukwazi ukwenza ivideo, ukwazi ukwenza into ku Facebook ubhale ukhulume ngophuthu wena. Umculi kaMaskandi uyi-public figure as you are. Ukwazi kodwa wena Mtumazi ukuthi uhambe uzokhuluma ngento eyangiphatha kabi mina, ngakhala mina kwabhlungu, ngakhala for days. Wena uhlekisa ngayo wena Mtumazi wena. Ihlala wena Mtumazi. Mtumazi akaze kufiwe kini Mtumazi. Ngeke kufiwe kini Mtumazi. Mtumazi ufuna ukufitha. Ufuna nawe ube seyintweni ngento embi ufithe. Wena Mtumazi wena wahlelwa intombi wena wamemeza wafonela Lady D okhosini wena. Ukhala wena. Esehlile uzana uthuthana. Lonto leyo umuntu owakutekitisa ngayo kwaba umjito odlala naye lapho ke unjoko wena nongcofana naye uyena umuntu odlala ngayo, thina abanye sathula. Wahlela intombi naye ngisho ingoduso hayi ayisho umfazi intombi wakhalisa okweambulance wena Mtumazi wena. Nezitho ezinkulu azothi umuntu esifazane okhulelwe ophethe iBP. Wena Mtumazi wena. Namhlanje uzoklifi uphutha amasimba lolo. Ngiyafisa ngathi kini kwaMhlongo kungefiwe Mtumazi. Ngiyafisa ngathi kini kungefiwe. Maganga Thishela Mfunga Mlotsho eMahlabathini. Ngabe ungaceza noma wakuphi ngabo Olundi. Mfowethu I'm very disappointed mfowethu on you. Nekhanda sathi ukuthi isondele Mbongolo. Mfowethu kuwena mfowethu ngiyaphoxeka because abantu abalandeli bami bayazi ukuthi igama likaMaganga alipheli emlonyeni wami.
Ngikhonzile mfowethu, ngiyakuthanda Maganga. Ukwazi ukwenza nawe ivideo ukhulume ngophuthu. Into eyangilimazayo mina Maganga. And as close as we are mina nawe, kodwa ukwazi wena ukuthi ukwazi ukuyobhala ukukhuluma into ngami. Uzama ukufitha Maganga. Uzama itrend. Maganga uyasebenza mfethu ugrand indoda. Awudingi wena ukuncetheza indoda emculweni ukuze uzoba right mfethu. Umnandi uyahola njalo mhla 15 indoda wena usukuhola. Kodwa mfethu lento owayishoyo mfethu ngami ngokuphatha igama lophuthu. Ngifisa wazi mfethu lento mfethu angaze mfethu ngizendoda ngiyithanda. And ngiyacela mfethu indoda ukuthi uyiyeke. Ima kwenzeka even that video ngicela ukuthi uhambe mfethu uyisusa. Ngiyakuthanda mfethu. And ngeke ngikhulume mfethu izinto ezombhedo ngawe because ngikukhonzile mfethu. Kodwa wena ukwazi wena ukuthi wena ukwazi ukukhuluma ngento eyangikhalisayo, yangondisa, ngaluze iweight mina. Uhlekisa ngayo Maganga. Kuzoba yinawo umboqo lo onemhlathi emide neqhoma uthiwa yini navigator losiphupho kuleso. Esihlala ko live ebusuku ngo11. Angikwazi ke wena. Angaze ngisho ingoma yakho eyodwa. Ngeke futhi ngikhulume lutho ngayo ngoba angikwazi nje. Kodwa nje engifisa ukubuza mfethu akufiwa kini. Wayibuka qala ivideo yami le engayenzayo ngaphambi ukuthi uzobhala la masimba la awubhalile. Wayibuka ivideo wakubona ukulimala nokopha kwenhliziyo yami ngaphambi uzobhala ngodokotela lona uzena wabhala ngawo. Ngifuna wazi wena mfana wena. Wena nevike wakhona. Lo mpoqopoqo lo. Ukuthi lonto yangilimaza mina. Wena njengeciko lika Maskandi akumelanga uhlale ngezinto enjengalezo ke ku social media. I hope ukuthi uyangizwa. Lonto bafethu yangidina namanje futhi isangidina namanje. That is why umuntu engimbona ku WhatsApp engiwhatsapp naye post immediately I delete that person's number. Totally. Qhubekani madoda. Ngibonge bafethu kubaculi bakaMaskandi engakaze ngibone post ngabo enophuthu. Bafethu ngiyabonga uzwana nami nokunderstanda into yokudlala nento engamele ukuthi kuhle bafethu kudlalwe ngayo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Kubo bonke futhi abangakasho lutho ngophuthu nezinsizwa bafethu ngiyabonga. Angeke lonto ngizoyimela ngoze ngiyife akumele ngife. Lokho ngifuna angeke ngihlekise ngamasimba mina. Umbhedo kimi umbhedo. No matter ukuthi usho ubani umuntu omkhulu, nonsense remains nonsense like me. School out.